Linda ngapha. Khona la endaweni. Kisi kuthini. Kodwa hayi. Sosesekanele. Kwethu siyacela insizwa zivele zibe ngapha ngoba manje ziningi kakhulu egcekeni hayi ongqobelela lapha manje bese no asilinde kakhulu vele sesizana siyaphela futhi hayi futhi twaphulela babona futhi phela nje kumdala ngekatshini njengomdala ngekatshini ubunga phela njengobhuti abadala manje sithola salezo wele manje hayi kushena lapha ngaphakathi entombini Injani indaba kona hayi ave ngithokozile bhuti ukubona bakho kungithokozisile webhuti ukuthi ke uqoshe lo mcimbi omkhulu kangaka nami bengingaqinisekanga ukuthi uzoba impumela sekuphelile namhlanje akubona 17 lalela akubona 17 sizakhona isoko ngingase Uvale umdlalo sekuphuziwe wenzani magathini wenzani phuma kanti ayivana ungisuka manje kumele usuthuthe ufela yethu la omunye sekele bashayana sheshaya shanini la ezebanize kwena kanthela hayi ngithi kuwe Isole mntanazi Zulewat. Zulewat.
Akadlala nje uyife, udlalo nje oclean.
ungamshayi umuntu induku sayiwile, ungamshayi umuntu esephansi, ungambambi, ungamhlabi. Dala nje induku kuphela ephambili induku yodwa.
Anjo!